izule obvious nami usuqhaqela movious yayona iumbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba ngefaith futhi ayihambi ngesite kodwa mekumnyama iyayifaka nelight. Welcome to another exciting episode of the Creatives Unplugged podcast. Niyazi ke ukuthi mase sifikile ngisuke ngahambi ngedwa Archild Africa. What's up, Batini, everybody? My name is Archild Africa, the African rock star. Ngqangqaw Batini. Awu ngqangqaw. Hey ngisho phela ngibona le yanto enye video yabelungu yase Finland. Becula lapha bethi ngeke siyelena kwamashu sesawa mavolovo. Ngacabanga mnganami ngathi hayibo abafuna ukuza kamashu. Bayaphi phela ngavolovolo vele. Mina ngiphethe la ukuthi ama comment lapha abantu bathi hayi phela manje seyisenanda. Ayi West yo. Uright kodwa sinqanqawo laphana komashu. Hayi kuyaphileka mfethu akufani yazi nawe wena lapha komlazi. Right. Thina siyashibilika and umlazi bafethu ningakhohle ukuthi niyazi sinesaba kamashu. Na we have abantu abaseyintweni nabantu abama millionaire. Kodwa nesaba ya. Sinendawo emnandi enjengo Max kuyathini lapha. Nesine rooftop ne athizini neLondon nesaba kodwa. eLondon thina sinabantu abake baye eLondon. Nasinabantu baye kaMax. Nesaba kodwa. Hayibo, nanga umuntu engena ngomashu bo. Okay, anazi nokuthi igama elithi mashu laqhamuka kanjani. Marshall Campbell. Asiyekeni ngicela ukuthi sithathe leli thuba si welcome iguest yethu. Namhlanje bafethu siniphathele a young star. Umuntu osesebenze nabantu abaningi kwi-industry ngendlela emnandi kakhulu. Bathi the landlord Mastende. Welcome Mastende. Ukuthi inyawo zakho ibuke ezithi ube nopete namhlanje ngithi uzojabula ngoba siniphathele ifounder yopete. Bakini. Unalo upete bese. Lutho, welcome Mastende. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Sharp. Mfethu bengifuna ukuthi Archild before nje siqale sike sibazwise ukuthi masikhuluma ngoMastende. Sikhuluma ngobani? Sibazi yabona ngoba ngathola ukuthi abantu bayakubuka kodwa abazi ukuthi wena wenze lo msebenzi. DJ asibazwise kancane. Vele nje. Awubathanda. Uyakhulu uyazi vele into eqom. Sivele sithatha sibeke kwenye level. Thina youngsters yabo lo sithi wazosikhatha ngophe. Athini Mastende. Eshaw inking upete. Yalena le upete. Akulona icala imlenze engazimisele. Wathi ngopete ngiqhamba uhambo. Opete ngiqhamba umdanso. Upeta sonisono imlenze nginanhlonipho. Esha upete shonkeduka imlenze upete. Ukudelela ngiqondile ngoba lento yenzeka isinele yaphambana njengopete. Upete hatshekile imlenze engaqondile into engavamisile. Esha inking upete kalena le upete. Akulona icala imlenze engazimisele. Wathi ngopete ngiqhamba uhambo awungopete ngiqhamba umdanso. Upeta sonisono imlenze nginanhlonipho. Esha upete awupeduka imlenze upete. Ukudelela ngiqondile lento yenzeka isinele yaphambana njengopete. Upete hatshekile imlenze engaqondile into engavamisile. Awuqondile ungahloniphi kodwa manje imlenze iyona. Ama creative into engithandayo nga uvela uqhamuke nento umuntu angakazi ayicabanga mfethu. Welcome to iCreative Unplugged podcast ngegiye njengaleli. Moya kakhulu. Mfethu ngicela usithathe usibeke back ukuthi igama lakho kahle mhlawumbe uMastende ngempela noma unesibongo negama la ngempela nendawo uqhamuka kuyona. Igama lami nguLinda wakamkhize. Linda Mkhize. Yes, ngisuke endaweni yaseMlazi ngokuzalwa but njengamanje ngikhulele endaweni yaseMaranhill. Ngahlala khona ngafundela khona from primary asengakhula ke high school ngafunda nakhona. Ngifunde esikoleni kuthiwa iSenil Greek khona lapha eMaranhill isikole nje sikhona lapha yabo. La khona sorry bafuthi wake indawo yakephi ilokishi?
ngokuzala ngizala eMlazi. Uzwela ngithi Ngiyabuka nje ukuthi sunshine la ngiyakubona ukuthi awazi wakuhlasela phela usayincane ukumbalela ukuthi hayi bo thina sinendaweni kwano yelo lunch la kubi thina masiphuma sithi exit siyaphuma ngempela vele kuphuma kakhulu ala manje kuyaphothula kodwa phela yabo so ubusasho ukuthi wafunda ngifunde eNilkey Secondary School la khona ngiqale khona ukubona khona ukuthi hayi no yazi deshandisi le yomculo kahle ngiyayithanda because umusic ngiqale ngisamncane kakhulu uqala ke from inspiration ngibuka ekhaya ubaba wami umculo so ubaba ke bengikhula nje ngibuka yena ukuthi hayi ithama lihamba ithama ngithanda ifine ukuthi ubani ubaba wakho no ithama lami uThukilano social media bamazi ukuthi indoda echizi vele idonse noma uphi idonse emkhumbini idonse legendary man so angakutshela uzokunika itayela omunye wakhe yabo so motivation from home so imotivation kakhulu iqale lapho kwi time because isihamba belihlezi lo umuntu ungathini olapha kubantu so I always enjoyed being around him because ngikhule nami ngingane eSundays but like iqanja ngikhule ngiyezinya lezo izingane lezo kuthiwa ngisho ngathiwa noma yini engenza bayazi nabantu engiphila nabo ukuthi no this one is the one uyayishaya into yakhe yabo ngisho ngathiwa kudlala ibhola bayazi ukuthi hayi songibiza yabo so ke ngakhula lapho ke umusic ngiuthande e-primary because ngaqala nje iverse lami lokuqala ngake libhalelo uyena ubaba it was back in 2013 yabo sayitwala yabo nami ngiyabona ukuthi hayi yangena kulento so ngakhula kanjalo sengifika e-school ngamtshela nobaba ayibamba khathele manje mfethu ngicela ukuthi sizame ngeindlela sithole i-studio singene e-studio sibone senza kanjani yabo so it's time uyahlupha yazi lento ihlupha kanjani mfethu lento music yahlupha abantu abaholi lana asifuni intwana zingene kakhulu ngikubone nami kodwa ke qhubeka bafu ashe ithamze ngeke mfethu hayi I don't think it's the right choice. Ngithi mina no phela it's not going to be the only thing engizoyenza lena yabo. Ngumuntu othandayo ukuthi ayifake intweni eziningi. I like to explore yabo. So and into ngumuntu obubbly yabo colorful. I'm that person. So thabela tsa all right uyayithemba ngithi mina faka imali uzobona. Yabo. So kanjalo ke sambeni isiqaleni ke sikwazi ukuthi sithole ama studios I remember we did the first song. It was a hip hop. I'm a rapper. I'm fake gaming. Alright. Yeah, I used to rap. I'm just rap. But just rap. I just rap. I'm not a freestyler. I'm more like I la pani when the news don't you feel zenzi ngiyahlala ngidesign. Yeah. So yeah. Yes. So wadzenga njalo abantu bangazi futhi nje nge hip hop because I released some music online yabo. So nami ngokuyiphusha ke yabo ngikhuluma nabantu esikoleni bafethe ngiphusha into ekanje mina ngikhule ngumuntu owaziwa abantu abaningi yabo ngoba ngikhulela emalokishini angafani so abantu abaningi bebenako ukuthi mhlawumbe lo ngimazela endaweni ethize sayisahlala lapho yabo omunye uthi ngimazela kuphi yabo so mase sengiqala ngiphusha lento ye music so bese sengibasherele bafethu kanje senza ukuthi thina ke njengoba siyintwana asitholanga kangaka iopportunity yokuthi sizama ukuthi siyiveze ngeindlela eziright most of the times behlezi kuzoba khona lokho kuvaleleka lokho yabo ukuthi hayi nina bafethu sizofika usibanibane la kuzofika nezintwana ezithize ayithembayo yabo leyo nto leyo ukuthi sifikile mhlawumbe sizozama so ngithe sengiqala ke nami ukuphusha ngabona ukuthi no this thing I'm meant for this thing so I started writing kwaphusheka ngabhalela nabanye abantu music nje ngakujwayela ukubhala and ngakuthanda kakhulu because I'm that person ngisho esikoleni bengihlezi ngibhala ngangibuka nje sengikhulile ngihleli nozisi wami waphile laphana sivunulile amaphepha babake ke sasembhalela wona sisabancane yabo angithi ngithola incwadi kathisha laphana uthisha kwakuyicomplaint letter kushuthi yabo ebhalele baba ethi lengane iyahlupha la ibhala ingoma isha ama desk iyacula yenza yonke into la baba showcase wabona ngisamncane uthi hayi bemili ihambe enyathelweni uvumbuka naleyo letter usumngaka vele sengimngaka cabanga it was lonyaka ngenza ngawo bhede uJesu 2023 lapho ngaqala khona ke ngathatha icareer yami serious uthi no yazi I can actually be a musician yazi mangase ngiqinise kuleshandisi because I've always been around leso space some creatives yabo so like poetry ngipholele mina ukhulile so uthama uqede high school wafuna ukufundela something noma uvele waqala wangena kwi-industry abanga bekukhona kade ngifisa ukufunda but due to
i-environment ke nesikhathi yabo thina sikhula sabafana izinto zashesha phambi kwethu sikhula nobhuti abadala la sibona izinto eziningi so I just ventured ku music ngathi noyazini ngadwadla manje seke samahala and then music production ubukhona nakhona yes ya bengifunda nje ukuproducer namanje ngisancenga ngihlala kakhulu no Pretty lapha no DJ Electronic bangicengisa abafethu kuthiwa no relax master ndibuye kanje nisebenzisana i-fruits i-Fruit Loops sebenza nje ngale uqalile uyabhonya nje khuleka uzozwa nje khona izinto ezincane izayo yabo nabo abafowethu because so ngibuyela kulento ke ukuthi ngiqala umusic ukuthatha serious 2023 yabo nakhona ngihlele ekhaya ngiphumile esikoleni manje alright moja ngizomisa kanjani yabo khona uPretty lapha e-studio ngicabanga something ngiyamtshela nobaba ngicabanga ukwenza into kanje yabo ubaba ke at that time I was like hey face bona uthi umisa kanjani face as long as you got it face ngathi okay no sweat sathi ihlalele nje ngelinye ilanga nabafowethu abo vibes yabo sihleli nje endaweni nje bese nokuhlala kuyona so there's this guy benokufika lapha kuthini oshaya ngalo uPetro serious kanjani I've never ngaze ngasichaza seriously story yabo so vele ngicela silalele indaba yoPetro serious so vele umchitunda ukufika la and mayebheka le uvele yami njalo lento bethuthi noPetro ifike bese iyakhuleka uvela nje nozale ngale izayizala wayishadisini avela khala athi awuna kinoke nje ngithi mina bonke ayimi vele ngaqala ngathi nonke mdwebo angidlali phela mfowethu siphinde ontane namahlaya yabo bengiyithanda nje ekhululekile nje ekhala futhi ngathi kutshela nje ukuthi awumini angidlali ngakusika futhi asikho nje samahala mangisola ithuba amdwebo then I went home ngaleso sikhathi ngibhorekile at that time ngihleli nje ekhaya ke phezulu kune speaker nje so nginako ukudedela umsindo like happy doing ama vibes nje nami yabo ngizama ukuhlanganisa izinto yabo ngiciyela ifoni la ngilengomilo kifikile ekhaya inkinga uPetty le uPetty ngisho ukuthi hayi bokwenzalani manje dlula siswami omncane unoPetty serious kakhulu akakutshela ngiyangposta nje bayazi nabo imidi ukuthi hayi thank you Petty kahle yabo so iqala ukuqinisa lento yabo ngayibona ukuthi hayi ngeke abadriver laba adlala uPetty lento yokucabanga ukuthi ngeke but I can write about this yazi abantu abaningi banayo lento and abantu bazo relate na lento yabo omunye umuntu ngalesa sikhathi yazi ukuthi ngitshela ukuthi ngathi ungabole ifoni yasiswami engincisha nje xa ngithathe ngenkani yabo I wrote the song then mangiqeda ngavulela ibeat phezulu ngakubona ezansi bonke ngifike ngayidlala ngabaculeka wathi hayi ngiyizisebenzele manje yaba affects banayo bayazi ngiyabo ngeke likhombile futhi la ngithi hayi aqinisa ishande yabo so baqala beyihleka bengayithandi yabo but suddenly ngayiposta ku TikTok ngaza nje ivideo nje it was ivideo unprofessional lokugcina ngci because ngangirecorda nje kanje so yaqala yatrenda i-voice over ku TikTok so ila khona samukela khona u TikTok mina ke I was never a fan of social media but ngokufika kwa TikTok wayishintsha impilo yami yabo so u TikTok futhi le mina ngedwa mangibuka kahle nama youngsters abaningi abantu abakhula kule age group yami noma ngithi abantu abangaphezulu kancane kunami u TikTok has been very influential kuthina sonke yabo usizile abanye bethu mina nje ngikhuluma ngami ngiartist elaziwe kakhulu ngo TikTok yabo because ngayipost ivideo yokuqala mangiyipost ivideo ihambe maybe it's did like 200k awukazi wenze ama video suddenly uyaposta 200k abantu bathi ayibule ngoma uyishaya ingane yabo and ngiyalitshela time yazi time la kwenzeka u1 no2 no3 no4 ngeke ndoda sizameni ukuthi sisukumele leshandile so athi sibona wethu ayibona nayo phela ayinako indoda ekhona la enibona ngathini umuntu obekhona vele ku-industry so bebengakholelwa kakhulu bona ekuphusheni digitally yabo bebephusha kakhulu kubantu yabo nje bephusha baziwa kakhulu kanjalo yabo so bangazi vele naye waba nalento ukuthi hayi face awuthi kanjani lento yakhe yathesha asambenzwe igibela so he phoned umalume Dust so la sa ku Dust basifika kuyena uyamtshela ibra wami intwala la isivele yenza 1 no2 no3 no4 5 years I drop
ahleke irazi lale ngomhlanje ngithi irazi wenze njani ithi irazi mfana mama ngena ngale ngayishaya yabo uyishaya kwami kanjalo everyone was happy and ngalelo langa lelo we did a content futhi nakhona I post ngathi ngizopost release date soon sane inkinga sekufanele release ingoma yahlala nje ngoba abantu beyifuna it was trending bantu abaningi like yazi ukuthi leya sound yaba nama viewers are like 901.8 million views isound yopete igcwele yonke indaba yabantu bayithatha emfethu yeah showcase yabo so kanjalo ke ingoma iyaphuma yabo abantu baqala ke babona leyo nto ukuthi okay who's this Mustard yabo zishap qalo fethu lo so phethe time ake lapho ke senze yazi sorry ukhathi nala eoffice yafika le ngoma yafika ngithi 2 years ago and ilethwa umuntu vele angisho ukuthi uyi big team yopete kodwa uworried shothi ukuthi ifika naso uthi khona ingoma kanjena sayisilalela ngoba 2 years ago ayisilalela uyinkinga upete uthi naye leshade sikhuluma nawe thena ngifeel abantu bengicona ngalento yabona so ngiyasazi le story khuluma ngayo yaphampa bayazi abantu nayi release say release like la bengihamba khona hayibo awuyena usibanibani big hey animi kancane because I wasn't used to yonke le yato yokutrenda but I loved it yabo ngangithanda mangizoma phambi kwabantu bajabule yabo ngangithanda mangizowenza into abantu bay recognize so ngithe sengithola le recognition ngasho ngathi hey uNkulunkulu mkhulu mina ngiyakholelwa ke kuloko ukuthi God is very powerful ngiyona yonke into engiyenza ngibe uNkulunkulu phambili ukuthi hayi no uNkulunkulu wami wena owaziyo ngalento wena ongithathe wangibeka la so wena ozongisusa la ungiguide ungibe la kufanele ngiye khona so manje ngiyabona ukuthi luckily enough qhamuke obviously in the industry usunobaba vele understand indaba zama royalties nani manje ngifuna ukwazi ukuthi umuntu obhale ngayo upete uyomnika yini khathi yakhe to tell iqiniso ubaba naye kwahena ube umuntu ongekho into business itime I was into talent kakhulu baba is very talented utshele ngaye umuntu ngathini ucreative na igo get engiyaziyo eyake nje ngayibona engathi ngathi lo mjita uyaphusha baba uyaphusha strong so lento yok understand more about royalties ngifunde sengihlala nabo abafowethu kakhulu because they told me ukuthi hayibo fethu there's this thing kanje do you know about it ngithi mina hayi wafethu angaziluzi mina aziyaculwa mina wafethu siya producer la yini le so they explained yabo ukuthi hayi no ku kanje so you don't just do okay I started learning from abafethu abaningi abafethu engiphila nabo it was uPretty DJ uyena umuntu engasho ukuthi ngiphile naye kakhulu kuba kulabo bafethu engihlangane nabo sengikhula sesenza yonke lo music because he's the one owayeqala engibonisa ethi hayi bro kunento kanje do this thing so ngihlanganisa no DJ Electronic now Electronic futhi umjita ungathini ojule kakhulu into business so they know ukuthi I love business yabo so baba naleyo nto ukuthi okay when you understand business but information yabo lo so mina ngifika ne talent ukuthi okay mina ngine talent phela wafethu nami kanje so we help one another yabo kanjalo kwafundeka ke namanje monetize umsebenzi yonke into we own our things yabo so manje ke ngiyazi ukuthi waqala kwi rap right and then manje usucula iqomo kwi rap do you still have the same name nah what was your rap name abamaningi phela yabo ngoba yabo elokuqala nje I was with GYS kwakhona ilokhuzana igroup esayifoma ngaseGasa sancane kakhulu nabafowethu okhule yabo gift onsika yabo so we named ourselves GYS so mina lapho ngangujuju the rapper yabo at that time yabo ngakusamncane nasekhaya phela ngangujuju yabo from uJune na yonke leyo ngasuka lapho ngaba uJU senguJU sengiyimele ngiindependent after group ukuwa yabo so yapusha ke lelo gama la dance abantu abaningi balazi kwazi kwa uBrown Skin Khabazela abantu bayilithanda futhi nakhona lento ke yokuzama uyifaka yabo na yonke leyo Mustard uqhamuke kanjani naye Mustard phela bese kuzala uBastard injam jepu la kanjani ubona ama room ini yabona athi sileni bafo sini no yabona lento ukuthi ekhaya
khona ikhala melikhona la kande ngezi neso bengihlala khona nomkhulu so umkhulu wami unazi itende yabo yonke lo so lithe ikhehla malishona amajita ayazi phela vele ukuthi lapha ke nona kuyaqashisa kuthiwa lisekho ikhehla sekuwena kuma stand manje yabona so ngaba lento uthayebo uma stand ngaliphi manje bafethu abafethu bathi hayi sizolifaka leli gama liphumile uyaliqinisa nje igama kuphela now babengalazi nje abantu yazi ukuthi igama leli kahle kahle elalidala but laze lavuka ngoba nakusekuzonza yonke lento eqomu ngoba kwabuya uNtsika mayebuya uNtsika athi wena uma stand wena ekhuluma le nto kubantu abangalazi lo gama yabo so babe curious ukuthi uma stand ngaliphi amantombazana uma stand so ngabona ukuthi yazini lento ama stand mangilwe ngizama ukuyibalekela yazini yabo avele yasebenza athesha sangaba ule ndoda nje laphesha bangibiza ngole ndoda Hawvele yapheshe futhi vele sebona into eyazi into music inayo indlela yokuthi izakhele yona into inayo indlela yokuthi izbuild yona music if it has a life of its own and the art has a life of its own even each song uyibona usuyibhalile ingoma ungacabanganga you weren't really conscious writing it but usuyilale uthebo ngibhalele nini lento ngibhale kanjani yabo so I want to know ukuthi usually mawubhala what's your thought process uqala ubhale ulalela ingoma or ubhale studio or you mix most of the times ingoma zifikela kumina ungekho ngisho instrumental yabo I just think of izinto engajabulela ukuzizwa omunye umuntu ecula ngazo yabo because iqala lento yami yokubhala iqale ngijabulela ukuimitate abanye abantu yabo for instance mina nje bengi-idolize uZakwe ngikhulu yabo uzakwe ngakujanga uzakwe i-legend lami namanje ngisama ngayo ukuthi hayi kuleka asikho lapho okay ngikhule ngi-idolize yena so lento yokubhala ngilama ngibuka yena ebhala ngimbuka from ama video nani ngibuka ngisho lomjita mayibhala most of the times unokubhala nje ibeat engayilalelanga but kube khona ezinye izinto noma ngisuke ngiyeza ukuthi ayilalela noma kanjani but ngifunde kakhulu nje kuloko ukuthi iyayifikela ingoma yabo so nanokuthi ke mangibuka kakhulu mhlawumbe ngibuka wona ama podcast afana nawo Creative Unplugged yabo ngibuka abanye abantu ngibuka nje ngiyasho ukuthi no ngiyayithola inspiration mhlawumbe for instance kunezinto enokukhuluma ngazo ngicabanga ukuthi yazi lento ngacula ngayo I can make people aware ukuthi hayibo this izinto ezikanje yabo khona into ezikanje la bafethi yabo so ningabhayizi banwashi ngiyabona ukuthi uyinje igame right you've worked with abantu abanjengo DJ Tira you've worked with abantu abanjengo Obelo who else would you think you would want to work with in the industry as uqhubeka nje kwi career yakho eqom and obviously beyond angifundlanga I have some nginabantu abaningane ngifisa ukusebenza nabo because ngizibuka ngeindlela eziningi ezingafani mina you understand but in the gqom industry engasho ukuthi uDJ Leg DJ Leg uQ Go Max yabo udlala thukuzina ngicabanga ukuthi usakhona kagqom but is more into 3-step manje neafro house yabona yonke lesini but naye ngakujabulela ukusipana naye namanje kuyona leyo sound because I'm not just doing gqom yabo I have like many sounds engwenzayo ukuthi kuphela njengamanje igqom ilona elihambayo and liyaphusha ngifuna ukudlala ngayo masiposta lapha TikTok nje ziyahamba izinto ngikhuluma nje ngisakhuluma ngokupost there's a video epostwe uMr Gift onyama out some shout out to Mr Gift okade ngi-interviewer last week when I was doing shoots at Suncoast senze interview khuluma nje ngomtsithi leyanto like in a week it said like 1 million views kabanga 50,000 likes I was like itamanje nje yabo so lento emedia yasifave no wayebuza lapha kushuthi uyabuza uGift uthi what's the most sexiest language la South Africa yabo sexiest language yabo ngithi mina angazi noma yala but ngokwaba iSwati yabo umuntu uzovela athi umtsithi yabo ngiyathanda yabo iSwati lento ngizwa mina ngoba so like amaswati ke kwama comment fana awujabula mthithi wena yabo manje yabo nje kaziqhatha ke amaswati yabo so sekuyinto esivele nje omunye ngihlangana canga ngihambe shopping center ngicanga ngomthithi uthini futhi amthika keep phela yonke into esebenzayo njengamanje bayacapitalize kuyona so ngizoyenza ingoma omthithi singishilo
So yeah, yabo nje. So social media ngakhuluma nje social media thina as abantu abancane iyasifavor because asinawo umlomo ukuthi sikwazi ukuthi siyifikele kubantu aba serious yabo asikwazi ukungqongqozela eminyangweni eserious yabo for instance nje I've tried angikhuluma ngento engazamanga ngayo I've tried working with abantu abadala nabantu abakhona vele kwi-industry nabantu engibazi ukuthi no lona ngayenza into right yabo but it didn't work out for me yabo ngabona ukuthi yazini ngalo ngizama ukuyifaka yabo let me just do my thing because ngikhuluma no Black Kid the other day Kid atwana potential isela kakhulu ungaloku uqanga into eziningi shaya stuff sakho uyikhiphe don't wait for us ukuthi sikufeature because ade ikhuluma mfethu akhona ubani nobani abantu bayangitshela indaba ungafeature ubhuwa captain oba Fethu akuvele kwenzeke fethu yabo mawukuthi ba serious ngambazo yabo izohlangana so mina I'm just pushing my own thing akuba nje nawo wonke amathisa sengisebenze nawo kulawa eniwabonile ku profile yami alikho nelilodwa engangakulona ngathi mina bafuna ngicela ukuthi sivele senze ingoma science kube ukuthi that person come to me athi mfethu I've been listening to you stuff sakho fethu ngiyancanya ngicela senze something yabo just like the song Entweni engifeature kuyona uBelo no DJ Electronic leya ngoma it was a song we made no electronic kahle ingoma kwakuzobe ka electronic because we made like mhlawumbe sathi ingoma ezu10 e-studio ngalelo langa lelo because masihlangene thina kuba mnandi lokho ukuthi baf siyashaya siyagibela siyashaya so that song Entweni we did Entweni yahlala isikhathi esincane then I started posting about it baqala bayifuna abantu yabo lonke the song gets kanje uBelo so mayibona ntwana angifonela mfethu ngizwe le Shandisile ngithintwa uMJ sikabopha uBMC Productions bangithinta bafethu wena mfethu kanje uyafuneka lapho mhlawumbe kwakulesibili kanje so ayibo kanjani manje ayifethu uBelo ufuna into ethize okay sharp uBelo akhulume nami straight ngimsendele ingoma yabo because vele yayinesikhala vele it's had like le hook there because mabuwa kahle kule ngoma I have no verse shanje hook because kwakuyingoma nje kanjani ngayipost so wayithatha wayigibela I send it back I send electronic kanti into zakhona but wami azenza ku electronic guess mayithinta kuvele yabo unalo guess wakhe yabo Cause ngimtshela naye ukuthi yabo angithatha la get mad so sayikhipha ingoma kanjalo ke yabo so kwenzeka kanjalo nje ukuze kube khona yonke lento ekhona so ilethu njani mina ngifuna ukuyithola ukuthi lesipande badosha ukuthi baningi sibabonile obani abanye osebenze nabo ngoba ngeze ushilo noMakoya lapha yana oBelo obani abanye sibakhohlwayo mhlawumbe ukwasebenza nabo yazi imake ngicela ukuthi ngizowuphendula nje lo mbuzo wakho ngicacise indaba yaMakoya we haven't really worked naye in a song but I've attended some of his events as a performing act yabo njenge FDR yabo Effective and Rocks baby ngade ngifika yabo ngizoperform because umphakathi omkhulu yona event lesla ngathini currently enkulu eThekwini njengamanje yabo so bengade ngifika but lokona ngiyafisa ukusebenza naye because uyanginspire naye kakhulu but abantu esengisebenze nabo ke la ka industry abakhulu I would say uMadanon noma umsebenzi wethu ungaphelile apathi razi yazi na encanye kodwa irazi naye yabo yeah uyena umuntu wangenza ngabaza abantu bala ekhaya yabo so razi phela razi benginako kuyilandela yabo brazi zishap yabo face kanje ubhliko lapha face yabo ngithi mina alright sathi ngimbheke so marazi yabo so that's how I discovered the creatives unplugged yabo so yeah nayo irazi siyasebenza nayo but awukho umsebenzi out there njengamanje ngoba kunehibe nje zakhona but nerazo small yabo iyazi nayo irazo yami so abanye obakhumbulayo nje mhlawumbe abakhulu enisebenze nabo noma ngabe abakhulu okay just to make sure ukuthi because sama creative kwesinye isikhathi ku space njengale sibona abantu efuna sijwayele ukuba appreciate because they part of our team sisebenze nabo labantu abobana abantu esengisebenze nabo nje okokuqala bekunabangani bami abayalungisa iCountry ingathi akhambanga kahle abala emlazi abafowethu laba so bengisebenza kakhulu nabafowethu ingathi akhambanga kahle yonke ama out nje suka sonke so industry sesikhula nje siqala sonke wawunabo yebo but I wasn't part of the content okay I was always there ngisho bake perform mina afethu sambe sakho siyafana yabo yedwa ufana engomeni yabo inzazi ingathi akhambanga kahle njoba ngimentionile nje uPretty DJ ngithanda futhi ukuthi ngimappreciate kakhulu ngokuthi
abe khona empilweni yami lamjita nezinto eziningi angayinaka azenza empilweni yami but ezingisa phambili kakhulu uDJ Electronic uma Aphula King C there's a person called King C na uyashaya iscoop lo muntu engikhuluma ngaye la ngathini he's not yet recognized but he's there. Usesebenzile nabantu he's there and is working so baningana ko Dr Dope athi nabo Hlengiwe baba kaSimba oSigaqa yabo sisebenzile nje nabafethu abaningi yabo so now uSigaqa iSpanel Code Records khona noSpiyo lapha yabo amajite nje iLamonti nje ngisebenzile neLamonti hayibo Blue Dots noSlave abafethu nje manje bengiphusha nabo kakhulu uBlue Dot noSlave abase-Scone Plaza abafethu bayazi nabi Claremont yabo so yeah baningi nje abafethu sengisebenze nabo uModali but ayikho project esaphumile from them but they are pushing la kaGqom industry abafethu njengamanje ngisho ukuthi the recognition abafethu abaningi abayifuna they have it through Mgilane London yonke leyo nto le after all the wave enzekile nje eGqom King Lee yonke le asset so yeah nice. Yeah, mhlawumbe in closing music wakho njengoba uspreada ikhona enye ingoma wayenza othi nje emhliko le ngoma le izocisha ilamane nopete kakhulu ngiyayibona khona umlilo khona la. Yeah. Deep track. Is this song I'm pushing currently umahamba yedwa. Yo la ngoma mfethu angideli la mhlawumbe lalela 1000 ngosuku. Nice. La ngoma ngiyithanda from beats to beats ishawo King C no Dr Dope ngiyona ngifeature uBelo yeah umfutho le ngoma le ianda yona iEP yami umfutho le ngiphusha hlahle ngiphusha iEP ezodropa nje ngomhla ka 4 October yonke leyo set so iphusha kakhulu na iyancenga on TikTok people are doing the videos yabo nje kade shootela icontent athi ngifika uAfika abo Lihlo Khelesi yabona abanye Raymond Zama content creators zama ukuhlanganisa mina nginawo ke lo moya ukuthi as much as I do music bafethu get the music much but angeke ngikwazi ungazwani content creating nabanga laba ama content creators abanye bacula Afro pop yabo abanye abenza izinto ezingafani even nginalomngani ngisho owenza umlingo he was there wenza umlingo lapha nenza into zakhe shout out to Kaduchi bafethu is my friend is my brother uphusha kakhulu we were doing a shoot with the Touch Africa. Yeah. So abafethu nje ngiphusha nabo kakhulu so yeah that's what I'm pushing right now and that's the song engiyibona ine potential ukuthi izoshaya ngaphezulu kopete and ipi kahle yonke ayikho umuntu okuthemba ipi yakhe kanje awami nakhululeka I bring it and come noma umuphi omthemba uzwisa yona namhlanje kulezo ingoma uyena umahamba yedwa ngoba iyona engiyiphusha but ziningi bafethu bengifisa ukuthi zifike emehlweni abantu but ke ngenxa yesikhathi nangokusebenza nokulandela ama protocol sizothatha yena umahamba yedwa but there's a song called Usikilide ase ingane zidla usikilide anazi nizoyizwela so it's all isikhathi ngoba siyakuthanda nokwenza mawenza listening session njengoba Achad akenza usimeme nje wenza listening session sibe khona nathi as creative si capture into yakho you know because of iyasiza lento ukuthi abantu basizwe stuff before baseng yabo lento ukuthi wenza listening session uyidlala zonke ingoma one by one so that's nice siyabonga kakhulu ukuthi uthatha isikhathi sakho today wahlala nathi abantu bakuthola kanjani mabekufuna. Okay, I'm available kona wonke ama social media platforms at @muststand_the_landlord yonke indawo YouTube, Instagram, TikTok @muststand_the_landlord but on TikTok you can just say muststand in capital letters khona zoshesha yabo akhule uMustand yashesha leze ngiyazi ukuthi ibona abantu be social media kakhulu yo imaki ngingaze ngikhohlwe la can I just mention this ukuthi ngicela ukubonga futhi no Black Caesar which is ubhutami nje kakhulu naye uzalo usengisize kakhulu in terms of distributing music nangendlela eziningi umfowethu ke sisebenze naye kakhulu uPapazi uBlack Caesar udumengela Black Caesar is working with uPastor 929 umuntu oqalwa ngishayisa ifeature noPastor 929 yabo amapiano sashasa ngena sonke futhi size out sasipacked khona yabo so ngibonga kakhulu cela futhi ukushout out nomalume ngihamba nomalume ke irazo yami ushengeke ushengomkhulu kugcwele e-studio today ngicela into engayazi kugcwele e-studio today ngiphethe yonke kantsarathi yazi awazi ukuhamba wedwa mawutsotsi fanele uhlezi uwashi kanjani
So yeah nje shout out to abafethu, shout out to wonke umuntu owenza uMastende because abantu abaningi they just see uMastende the outcome but uMastende before abo uMastende khona ilano records yabo kukhona njengaye nje ushenge udlala indawo eserious kakhulu malume umtho laphana in terms of transporting me yabo kuneyindawo engakwazi ukufinyelela kuzona but usuke khona yabo so ngiyabonga abantu abafana nalabo empilweni abantu abafana nabo abafowethu la njoba ngisho nje e-studio sibaningi Easy King C Slavi K like sibaningi kakhulu oMaphula but kona konke before uzubone uMastende khona yonke le answer nje emumva emenza ukuthi abe uyena yabo engishape nama singifika la ngifika sengiyibomb la yabo so in wrapping up Archad wena utholakala kanjani or ithini Shanice mina ngithi nje nice one bethu push ilokishi push ikomo it's close to my heart as well so nje kuhle to see ukuthi it's in good hands and my name is Archad Africa. Please do follow me on all social media platforms at Archad Africa as well as the Creatives Unplugged podcast. Nomhliko. And uyazi ukuthi umhliko phelele inyanga vakashela uMastende phelele inyanga sivakashisa uMastende. Okay. Sustain. Ungakhohlwa ukusubscribe lapha ku YouTube, TikTok siyatholakala nako Facebook lapha yana, nako Instagram. So njengoba usushila ukuthi bazokuthola khona la kade usho khona wonke ama social media platform. Wonke ama social media. Mastende the landlord. Okay. So siya ku performance ke manje I can't wait. By the way ngicela ukubonga iMovies Movement ne Creative Unplugged podcast. Movies Media. Movies Media. Ukuthi ningibize lana this is such an opportunity bafethu anazi ukuthi bangakanani abantu abafisayo bahlale kulesihlalo bakhulume nawe but emhliko nawe sisachat so lento kumina isho likhulu kakhulu ngiyafisa nakwabanye abangangami nikwazi ukuthi nibathole nibabheke nibabize intweni kanje ngoba ngiyakholelwa ukuthi siyi future and trust me no one is expecting us but sendleleni and futhi kahle siyasikhipha lesicapha manje love your energy sila manje akusekho kunye yeah akusekho kunye siyangena manje bafethu bawuzanivuli sokukhahle bro sokubona ukudelela inkinga uphela waze waqobhozela ama 2K indawo ma 2K nizoba okay asinivale singayisibe nom DK that's fun bye guys chala shatu vele konakala ke straight ke manje ongalalela igqomo unenkinga Samba. Okay, shout out to Luxotic and Abashebe number for this amazing beat. Ngavele ngayigibela ke ngezincado. Ashaw. Faka moya. Wazosikhatha ngophe athi eshaw inkinga uphethe kale nale uphethe akulona icala imlenze engazimisele wathi ngophethe ngikhamba uhambo ngophethe ngikhamba umdanso uphetha zona isono imlenze enginanhlonipho eshaw uphethe phetuka imlenze uphethe ukudelela nqondile lento yenzeka isinxele yaphambana njengophethe uphethe hatshekile imlenze engaqondile into engavamisile eshaw inkinga uphethe yale nale uphethe akulona icala imlenze engazimisele wathi ngophethe ngiqamba uhambo ngophethe ngiqamba umdanso uphetha zona isono imlenze enginanhlonipho eshaw uphethe phetuka imlenze uphethe ukudelela nqondile lento yenzeka isinxele yaphambana njengophethe uphethe hatshekile imlenze engaqondile into engavamisile hayibo ngicela uphethe awe ma
It's the second one. Shout out to DJ Electronic, shout out to King C, shout out to Mustang, yes. Sama ngomoya mabomu. Basibuza bathi indaba singalala emakhaya. Basibuza bathi indaba sihlezi senza lento esizenzayo. Siphothula sibabisa. No, akulona iphuthu. Amabomu. Ish. Awumba. Awuda le ngoma njalo mangidlala ngivele bengathi ngiku-December, vele bengathi kuyashesha yonke into yabo. Alright. Athi. Washa. Afaka umoya. Washa. Awumba. Lalela fethu wayeka amadatha fethu sokuthengela amadatha alright athi wow awumba okay yazi njalo masigibela lento kuba kuningi kwenzala la bathina bayi bathina sikhaba ase akhibela athina bayi awukhwe siyenza asiyenzi ngephutha le ithi amabo bathini amabo awema exe awubenza ngamabo amabo awema athini amabo oh so awubenza ngamabo exe come on let's do this. Wow. I see. Hey. Correct, lapho pura mhlingo sho. Right, sayimba. Hepetsa uyimba. Shawe. Alright. Sama ngomunye umoya ke manje, sama ngomoya kaThayela, sama ngomoya omfutho phezulu kakhulu. Lalela, if you know TikTok, ikhona le shani TikTok ina le dance challenge. Sekumanspa. Ngitha ubisumngana bisomunye nomunye bisomunye athi mastende athi yini kwenze nje awukwamanzi phansi ubani loqala ikhwathi yini ngathubelo loshona phansi akubamanzi bonke sekumanzi phansi aw imnandi phansi aw ayiqale phansi yini kwenze nje awukwamanzi phansi ubani lo qali yini ngathubelo loshona phansi awubamanzi bonke sekumanzi phansi aw imnandi phansi aw ayiqale phansi hamba kanjani athi kwenzenja awukwamanzi pha awubajuluka abantu bajuluka abantu athi kwenzenja awukwamanzi pha awubajuluka abantu awubajuluka abantu athi aw ya exe ya aw ya exe ya engithi aw ye exe ye aw ye yeah, give it to me. Shout out to Dr. Dope, shout out to King C, shout out to Velo P. You are cool, Master.
What's up? Taco. Whoa ho ho. Alright. This one I just wanna dedicate it to my Mosquito. Hey, We're gonna need a cover. give it up for myself. Thank you. Sa. Vele ngayigibela ke le shandisi ngoba ngisinqatha ke niyazi. Athini run. Mustang. Okay, one time. Vele ngagibela baby. Okay, two times. Ontanga bami ngibafake emaklasini. It's my time. Bonke ngibalayishele emabhasini. Oskido, I believe you must stand and you can call me nominee. Manje buka, suka, njengevura ngiyamuva. Itika, jijika, bese ngiyanquma. Akushukela, shuka, ngileke ngena phela. Nginte mnandi amaswiti. Oskido, I believe. Awuthwala umthwalo. Oh, sahamba man. Twala. Oh, awuthwala umthwalo. Oh. Do you know when they say new school meets old school? Awuthwala umthwalo. Awuthwala umthwalo. Shut up. You must stand signing out. Yabonga. Para